Lucky ukuthi ngiphupheke ngidutshulwa amaphoyisa engigijimisa lokho ngidubula nake singakusho la ingane kwethu ngokwesinto amaphoyisa athathwa njengophawu olukhomba idalwa zasekhaya ngaba amathongo ekuyona lethu kufikeleka nokuphepha nje kulowo muzi. So uma kungenzeka ke usuyabona yakuhlasela noma yakudubula sekuwuphawu olubike, ngiyabona. Mina igama ngopasona nge-channel yenyu Flick isicelo zokubaleka nokufanele subscribe nokulike le video, become a member, contribute to the channel uma ukuthi uyasebenza unemali une business contributor kuyokuthokozisa nawe ukwazi ukuthi kuyingxenye yentuthuko noma ukuthuthuka kwethu. So nje la esingakusho ukuthi number 1 umuphupha la amaphoyisa sikuthale njengophawu lobuma ekudubula olungasho ukuthi kumele usukume uthola usizo ngoba sekunomkhokha omubi osuwenziwe abathakathi wokuphendula idalwa zakho. Number 2 uma uphupha amaphoyisa kungaba uphawu lobuma ekudubula olungabuyela usho ukuthi kungenzeka kunethongo elibi noma kunamathongo amabi eza ngolaka kuwena ngale nje uthaphenduliwe wona nje ngoba umuzi nomuzi uyaba nazi idalwa ezinhle nezidalwa ezimbi. Ezimbi zona ziza ngolaka, ezingcolile ziza ngolaka. 3 umuphupha amaphoyisa kuwuphawu olubuma ekudubula olungasho ukuthi mhlawumbe abakhunkuli bagadla ke ngamabutho ngenxa yokuthi abakufisela ukuthula. Kungenzeka amaphoyisa ekudubule kodwa utholile lezi igadlo zithe mayithakwa zathakwa kusetshenziswa lesi simo samaphoyisa, isimo sombutho amaphoyisa. Uma kuhlanganiswa lezi zinto kuningi okungahlanganiswa bese ubone udutshulwa amaphoyisa likukhomba lezi igadlo zabathakathi la ugadla khona ngento engamabutho, ngento eziyilwane uyayibona ukuze ingakunikeza ukuthula wena empilweni. Number 4 asivalwe ngakuthi ke futhi umuphupha amaphoyisa kungaba uphawu lobuma ekudubula ngoba kunephutho lensila noma ngoba wonile, ngoba unecala. Lokho kungasho ukubhekana nolaka le idalwa sakho ngenxa yamaphutho wenzile. Kungenzeka kunezinto ozenzile osucunule ngazi isidalwa waculula ngazi ithongo, as a result leli ithongo seliza ke ngolaka ngenxa yokuthi kunama mistake kunamaphutha owenzile wena mhlawumbe ngaphansi kwekhaya noma wenzile acasula idalwa zakho. Yayibona, siyabonga ungakhohlwa ukwenza ukufanele ukubalekile ukusubscribe nokulike, hayi ukusubscribe bese uhamba your story number uzabofona nje ufone nje awusizi kuyi-channel yabo. So don't do that. Siyabonga. Siweni